Uyaphi-ke lo sikhotheni manje? Oh. Yini? Yini kwenze njani? Hayi bo muntu. Hey, sashawa okadada. Hey, yini? Yini? Sashawa okalada. Hey, singene la. Hayi bo. Angikwazi ukuthi uthini. Ngalini. Lalela. Yabona uma ucabanga ukuthi lento yakho yokuba yisimungulu izoba inkinga yami kumele ngikusize. Khohlwa. Ukuze uyotshela nabanye ukuthi awuyikhulumi into engahlangene nawe ukusiza. Goduka manje. Goduka manje su-right. Hayi bo muntu, hawu. Kanti uzwa kanjani? Uyangiphazamisa. Yeyi, awuphume. Mana, asikhulume le nto. Mana, mana, mana-ke sikhulume le ndaba. Lalela, kunomunye umngane wami ufuna isibhamu. Yabo. Ngagcina ngithi ngizomtholela sona. Mhlawumbe sibe nedeli. Unginika isibhamu, ngibuyisela izwi lakho. Finish. Number one. Awu. Sebenzi. Lalela. Hamba. Hey, goduka wena. Goduka. Oh yeah. Oh yeah. Yela win. Sawubona ndodana. Hawu, Simomondiya. Noma nje wena ungangibiza ngaliphi igama, mina nje ngingowakho wena. Hawu. Thokoza ndodana. Lokho kukhomba ukuphila. Yazi la kumele ngiyishaye iphelele. Phele la lo ngimlethele ohabu abakithi. Ngabe konke kuhamba kahle? Ey kuhamba kahle impela especially nje njengoba sengivele ngabona nje nengelosi engenazimpiko nje yazi indondo yomhlaba. Isikhathi sona engenaso. Hawu khululeka wena mama ngizohamba nje ngiyokuthengele khona iwashi le e-flea market. Ngiyabonga. Ngicela usizo la. Oh, before ngikusize mina wena kumele usize mina ukuze ngizokusiza mina. Nabo yazi bengicela ukuba i-boyfriend yakho. Nginayo i-boyfriend. Hawu awumeke sisi. Wena nje awufuni ukuba nawo two ukuze uzokwazi ukuthi phela ubhalansise. Nginawo awu-7 already. Actually ngicela ukudlula ngaze ahambe upetrol nyonke. Hayi bo, wena usuyibhalela incwadi yokufa. Uyingozi kabi lowo muntu loyo. Kanti khululeka-ke wathwasiswa yimi. Ah, ah, ah. Sisi, yazini, cela uyidelete yonke nje into engingayikhuluma kuwena. Yo, ah. Ngizokubona nje. Khululeka. Khululeka. Awu baba kodwa yini usuqalileke manje lo msangano yabo mi Oh kahle kahle baba. Ngiyathanda indlela osungibiza ngayo manje. Khululeka ndodakazi ngiyazi lokho okwenza uyazenzisa. Uthi ungubani? Ngusizo lakho oluvela emandleni. Uthi kuzomele aqala akuvivinye ngaphambi kokuthi akuthembe. Khululeka ngenze noma yini ngu-Alpha and Omega. Ngiyibishop labathakathi. Akekho umthakathi onamandla okudlula mina. Ngizokusiza la ukuze ungashoni ungakwazi ukukhuluma. Komele ube nesibindi. Ngizokunika impempe enama-chances amathathu. Uzoyifutha okokuqala phaphame kwenye indawo. Kunama-chances amathathu. Kumele wenze sure ukuthi uphaphama nami ehayideni. Mengenjalo phelile. Oh, Ngiyakubusisa ngezwi lakho. Siyakusiyo kudala singena kokubi. Sithetheleli gogo, asithetheleli bhuti, asithetheleli sisi. Ngiyakunika umlazi ungowakho ebusuku. Makukhona okunika inkinga ungitshele. Ngiyakhuleka emakhosini obumnyama. Ngiyathemba ukuthi isicelo sami nisizwile. Bengicela ukubuza, njengoba amandla akho nezwi lakho selibuyile, yini into yokuqala ofuna ukuyenza? Ufuna ukubulala uNgwenya. Basil, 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 Basil.